Sesidla mntana. Yeah, sesidla manje ntona. Manje ikho right. Manje lapho somele sikhuleke phela mntana la. Yeah, sikhuleke. Uzukudla kwethu uNkulunkulu esibona la. Kunjani? Kasikhuleke mntana. Right. Sikhuleke nomntana. Sithunywa esikhulu babuza sabele esithunywa sembone sembethoba usibhezo ukuphana mashiya amakhima afufulele njengefule mvula sithunywa esikhulu ucela sikusela ukudla kube ukudla kunempilo emzimbeni yethu khiphe konke ukungcola kodwa lethu ukukhanya Zulu. Lapho besikhulekela mntana phela lapho besikhulekela isinkwa iti besikhulekela itiye mntana manje sokumele sikhulekele isinkwa sikhulekela nguwe manje isinkwa Nkosi busisi isandla sakho Nkosi sokudla lokho esokudla Nkosi kube ngofaka isandla sakho esilokukhanya Nkosi sihle siswethe Nkosi ungabi nomuntu ofika umuntu wemzini ozobuye ezosiphazamisa sisidla amen Awu mdala hayi ngizwa kahle